Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasePhami. Amen. Zikhonze izinhle zenkosi. Sisemkhosini Oyingcwele weSabatha. Lokho ugcile Mshumayeli Ngema waseyintabeni zaseManzimeleni empangeni. Thempele ngicothelwe kulona. Kusemfudumalweni ayibonga inkosi. Amen. Ngelinye ilanga zikhonze izinhle zenkosi. Inkosi enkulu yasePhakameni ulanga phuma sikothe nabalothayo yabahangula. Ikhuluma indaba enkulu eyenzeka mhla ubaba mkhulu esisuka eintabeni zaseNtabazo. Uma ubaba mkhulu esukile eNtabazwe wayeseshiye lapha yase kukhona abantu ayesebashumayezile. Kwangekile ibandla, wayengakaqali ibandla, kodwa wayesebashumayezile abantu. Uma ubaba mkhulu esewakhile umuzi wasePhakameni usuphelile nje ibandla selikhona seliqalile. Sekukhona neMnazaretha ngoba kuke kwathi ukuhlala iminyaka nje yabambalwa ibandla babamkhulu eseliqalile kodwa iMnazaretha ingakabiki. Ngelinye ilanga sekufika ePhakameni kukhona intombazana ayihambe ishumayezile ubaba mkhulu, yayingxenye yalabo bantu baba mkhulu ayesobashumayezile eNtabazo. Le ntombazane lapha emumva ubaba mkhulu njengoba wayebashumayezile yasale le ntombazane yayisiyagana. Yagana insizwa eyayingakholwayo babila ngisho njalo. Ithe le nkosazana le ntombi uma izwa udumo lukababa mkhulu eNatali yayisiyahliza emzini wasePhakameni ifica amaNazaretha asefaka iMnazaretha. Ingubo ezinhle lezi esifakile ingubo zokuqaba. Amen. Wayeseyithanda lo nkosikazi ngoba wayeseganeni. Wayeseyithanda lo nkosikazi lezi ingubo esifakayo ezimnazaretha zobungcwele. Ubaba mkhulu wayeseyithengela le nkosazana, wayithengela uMnazaretha. Yayisiwufaka njengoba siyifakile. Uma le nkosikazi isibuyele eNtabazwe siyabuza kubaba mkhulu, Shembe uma ngifika ngale ngizokhonzaphi ngoba ibandla lamaNazaretha likakhona eNtabazwe. Wathi baba mkhulu bothi uma ufika le eNtabazwe ungene noma kuliphi ibandla, kodwa kube ibandla eligcina iSabatha nebandla elibhabhadisa emanzini. Ethi le nkosikazi uma ifika le eNtabazwe ifika ingene ebandleni laqanjwa uBishop Mahon. Uma ingenile kuleli ibandla kuthiwa kwakuthi uma ifakele ingubo emhlophe ike yanikeza inkonzo kwathiwa ishumayela noma ihlabelele. Kwakuthi uma ihlabelela noma ishumayela lenkosikazi abantu bahlanza amalepero, abantu bavukwe ngamadimoni, abantu baphile bandleni. Amen. Ayesesondela amakhosikazi kumfundisi, umfundisi
sibona ukuthi le nkosikazi asiyenzi komkhokhela ebandleni. Wayesebona lo mfundisi kuleli bandla ukuthi cha angeze kulunge ngoba le nkosikazi izoba ngaphezu kwami. Inamandla amangalisayo, ithi mayishumayela abantu behlanza amadliso. Wayesethi cha ngeke iziyenzeke le nto la ebandleni ngoba le nkosikazi iphethe lo mhungulo kaShembe. Izobathatha bonke laba bantu ihambe yobanikeza labantu uShembe. Wayesethi le nkosikazi ayikhishwe la ebandleni, ayingaphindi isondele la ebandleni, ikakhulukazi mayifake le ngubo yayo. Yayisifuna le nkosikazi. Nansi indawo engiyona. Ethi kulungile lo Mnazaretha ngisezokufaka ngisezokugqoka. Ngizoza nje la ebandleni ngigqoke njengawo wonke amakhosikazi. Ngifisa sazi izikhonzo ezinto ezenkosi ukuthi masikhuluma amazwi siwaphimisela ngeindebe zomlomo suku sifunga. Uma uthi lo noma kunganjani angisoze ngazwana naye ukuthatha isifungo. Noma ngafa noma ngahamba emhlabeni angeke ngize ngimncwabe ukuthatha isifungo ngoba usukhipha ngeindebe zomlomo. Uma sisuke sithatha isifungo salenkolo siya isiphakame ethempelini sitheka ethi inkosi yasePhakameni sithatha isifungo ngomlomo. Uma le nkosikazi izohamba ngesonto ibuyele ebandleni, sekuyenzeka ngolesihlanu ekulaleni kwayo yayisibona umbono isibonakalisa iphuphanga amaNazaretha seyaphupha kakhulu kulezi zinto. Okuhlupha kakhulu amaphupho esiwaphuphayo asephethe ngisho isonto. Khona amathempeli angaphethe umthetho kaShembe kodwa aphethwe amaphupho. Athi umuntu ngilala ebusuku ngabona lokhu. uShembe ukhulumile kakhulu ngamaphupho bafowethu. Uthe yakhona ukufa ngavele kuyena. Yayisibona umbono lenkosikazi. Ibona ihamba endaweni enhle. Uma ihamba ibanga elithe ukuthi thuthu isibonisa ngelikhulu nomuzi omkhulu omuhle. Uma isondela khona isibona abalinda ababili bamasango. Yayisizwa iphunga elihle elimnandi uma isondela eduze kwalomuzi. Sisandinda wasimisa sawashia Isondela base sebeyibuza obe wena ntombazana ubani wayesezishiya igama lakhe ngabe uzokwenzani la ngizobona uShembe. Base sebeyilindisa khona lapho ithi wathi uma iseqhamuka uNkulunkulu wethu uMnazaretha omhle uthi wezwe igubhu namacilongo nezimbumu nokuhlabelela okuhle akuzwe kuPhakameni. Uma eseqhamukile ubaba mkhulu kwase kuvuleka isango eza namaNazaretha efaka imvunulo yonke imvunulo ayibone kuPhakameni. Uma esondele eduze kababa mkhulu wayesemjabulela kakhulu baba mkhulu wayesethi mntanami usufikile wathi baba sengifikile wathi uzehlulile zonke izimo ezimbe emhlabeni wathi yebo baba ngizehlulile. Uma esondele eduze kababa mkhulu wayesekhipha isandla ubaba mkhulu ethi uyamkhawula wayesiyajabula lo nkosikazi wasikhipha naye isandla.
Uma ethi uyasondela uyamqhawula ubabamkhulu wayesesifinyeza ubabamkhulu isandla sakhe. Wayeseyibuza lo nkosikazi, "Ungabe ngwaneni Nkosi? Yiphi lento esengiyenzile lokubona okungaka?" Othi ngaso leso sikhathi kwabe sekuyakunqamuka nokuhlabelela okuhle okumnandi. Igubhu namacilongo nezimbomu kwase kuyathula konke. Wayesephinde sondela kubabamkhulu ethi uyamqhawula wasifinyeza ubabamkhulu isandla. Uthi ubabamkhulu, "Mntanami, uMnazaretha engakunikeza wona ushonsephi?" Wathatha isifuba wathi, "Kulungile ngoba bawufuni laba ngizogumula. uMnazaretha engakunikeza wona ushonsephi?" Kwayila isiyibona lenkosikazi ukuthi njengoba ngihamba nje ngihamba nqunu, uMnazaretha ngufabile. Wena mzalwane usekhona. Le ngubo kaNazaretha ingubo ejulile ngalendlela eyisimanga. Yona le uShembe akhuluma ngayo engomeni yakhe. Athi kepha uma ngikhuluma indaba yalo Mnazaretha sikhonze izinto ezenkonzo esesawuqamba namagama. Sekwaba khona ongena behlezi, khona obanyise, khona yona le yonke lento. Yona le ngubo yokunqoba esoyembathiswa la emhlabeni silungiselela ithuba. Njengoba siyifakile nje la emhlabeni umfanekiso ithi Inkosi uKristu mayenziwe intando yakho la emhlabeni njengoba kwenzeke ezulwini. Thina ukuyiphatha kwethu la eMnazaretha kwakufanele siyiphathiswe kwabantu abangcwele. Sibe ngcwele ngempela enhlizweni nasemzimbeni yethu. Ngoba lento esiphila la i-reflection yento yasezulwini, indlela okuphilwa ngayo ezulwini. Uma sizondana silungiselela lephezulu ngoba uShembe akuxabana kwenzalo. Uma singathandani silungiselela lephezulu. Uma singahloniphani silungiselela lephezulu. Hayi bafowethu, uma sisuke siqhele enkolweni kaShembe emzini Oyingcwele wesethembisa esathenjiswa wona umuzi wasekuphakame ngasini. Ngalawo mazwi zikhonze izinto zenkosi. Ngicela uNkulunkulu ukuba ahlale eyinhlizweni zethu, ahlale emzimbeni yethu engamadokodo, ahlale nala uNkulunkulu ahlala khona ngoba uNkulunkulu uqhakela enhlizweni. Uthi babamkhulu ngelinye ilanga ebiza amadodana akhe amabili agcine ngamakhosi ala ekuphakameni ngelinye ilanga owabizele ekuphakameni. Uma esefikile amadodana akhe lawo inkosi inyanga yezulu nenkosi ilanga, usewabiza phakathi komuzi wasekuphakameni wayesehlala wathi bantu abama ngixoxele nansi indaba eyenzeke eNtabazo ngingakezi la eNatali. Uthi kwake kwathi ngelinye ilanga
kukhona indoda eyayiganiwe nje kukuhle emphakathini. Uthi wase sekuyenzeka indoda kwamakhelwane yayisiba nothando lwale nkosikazi yalensizwe. Khona idimoni elinjalo bafowethu lokuthanda amakhosikazi abantu. Uma lensizwa imthanda lonkosikazi womuntu yayihlala njalo imbone ephuma ekhaya eyotheza inkuni. Uma esefikile lapha ehlathini iphume lensizwa imlandele khona ehlathini ifike imelekelele imthwesa inyanda yenze yonke into. Kwahamba lensizwa base sebeshelana nale nkosikazi akazithi ishelwa kanjani nkosikazi womuntu. Base sebeshelana nalensizwa base sebeyaqhumana bayathandana. Uma sebethandana lensizwa beqhubeka bebonana nayo yayisifikelwa ukuthi ingenza kanjani ukuthi lo nkosikazi imgcine ibe ngakuyo ukuze bahlukanise nale ndoda yakhe. Yayisifikelwa iqhina ngenqamlela nje le ndaba ngoba isikhathi sisekho. Yathi into ezosiza ukuze ngizosala nalo nkosikazi angimbulale. Yayisiqhamuka neqhina. Uyabona njengoba ejwayele ukuphuma la ekseni eshona emsebenzini. Uma efika lapha ya esikhaleni esithize kusuke kungasaboni umuntu lapho. Ngizothatha naye le ntambo ngifike ngimlandele ngemuva ngimshaye afe ngimbulale. Ukhona imbokodo enkulu khona lapha ya ngizobe sengiyithatha le mbokodo sengiyihlanganisa naye ngiyithathe ngiqinqele esiweni. Nangempela yavuka ekseni yamlandela. Uma sebefika kuleyo ndawana yayisiyamjuma nangempela yamshaya. Uma isimshayile yayisimbulala isimqedela yayisimthatha leli dwala elikhulu yaliginqela emgwaqweni. Yayisithatha le ntambo iphethe yagoqa yahlanganisa isidumbu salomnumzana kanti lensizwe ifaka ujazi omkhulu kumakhaza entabazo kuseni. Yabopha yahlanganisa kanti sihlanganisa nojazi ogqokwe yona. Yabopha lensizwa yashaya ifindo lokugcina nje. Yayisimthatha leli dwala yaliginqa iliginqela esweni bawa bobabili bonke bobabili abaphindanga batholakala. Uthi kubaba mkhulu bantabami nginixoxela le ndaba ngifuna nifunde nasi isifundo. Noma ngibona kangakanani emhlabeni kodwa nize ningayoni inhliziyo yomunye umuntu ngoba enhlizweni yomunye umuntu ila ukuhlala khona uNkulunkulu. Uma usuyinyakazisile inhliziyo yomunye umuntu wayona inhliziyo yomunye umuntu usuke ususinyakazisile isihlalo la ukuxhokela khona uNkulunkulu. Abafowethu kade bekhuluma indaba zethu esibancane singena indaba zabantu abadala. Thina la ebandleni sazi abantu abanyakazisa isihlalo okufanele bakhihle esontweni. Sithini ngawonyakazisa inhliziyo yomuntu usuku nosuku. La uNkulunkulu ahlala khona ngempela ngaphakathi kumuntu. Yebo loya sizwile ngendlebe kuthiwa sinyakazisile isihlalo. Thini ke ngawo uphuma nini nesontweni? Angivale babumzane ngixolisa ukudla kakhulu ithuba isikhathi sesihambe kakhulu. Inkosi kususe nikuzwe.